wangitshela ukuthi uzofika ekhaya ngoba kwase ingcindezi ukuthi akeze ezohlawula ingane uma ukuthi akalento nje yazi indaba yasemakhaya. Yes. Wathi uzofika wathi uzofika ngatshela abazali ukuthi uzofika kanti ekhaya siyaswela ke. Abazali base baboleka imali yokugunda, igceke, imali yokuthenga ukudla, zonke lezo zinto lezo. Yes. Kwakufanele ukuthi befike ke ngalolo suku ekseni. Balokhe efone ethi bayeza ubaba lokhe ezongibheka ukuthi kanti labantu bafika nini bathe bazofika ngo5:30 nje yini indaba manje bengafiki. Lokho ngimfonela ngathi ngisuka ngaye ngayimthola efonini. Ngiyanibingelela nanke babukeli beBlaqlife TV kubona kubulakufika khona lobukiso. Igama lami ngikuStufuza Dlanga Mandla Zulu. Le show le sibiza ngokuthi izigameko zempilo. Lapho khona sigilwa khona and abantu kubanikeza ithuba lokuthi baphumele obala whenever kukhona isigameko esibagilayo phezulu kwempilo zabo. Beze bazohlala nami bangixoxele ukwenzakalani. Noma ngabe kuthiwa mina ayikho into etheni engabasiza ngayo kodwa ukukhuluma kukodwa kusho lukhulu because kuba khona umthwalo osukayo emahlombe mekuwukuthi into uyikhiphile wayikhuluma njengoba njalo. Kodwa ke usisi nangu njengamanje uzokasherela usikahle kahle yini le embeka la e-studio sakaBlaqlife TV. Mhlawumbe uzohileka ngokuthi akhulume asazi but asikubeke yena. Ngicela simuze ukuthi ingabe usiphathelene. Sawubona. Yebo. Kunjani? Ngiyaphila. Excuse me. Ngiphila nami. Umabala ngihleli naye. uMamkhize. Mamkhize. Yeah. All right. Ubuya kuphi ngokuhlala? Ngisemlazi kwami ngokuhlala njengamanje ngoba ngifuna umsebenzi kodwa ngiwaseMlalazi. Mlalazi. Yiko Mlalazi. Seshowe. Kuphi neshowe? Ishowe enkulu. Ukuthi eMlalazi kusekudeni nasedolobheni? Kusekudeni. Oh, all right. So, yini labagila ngayo kwenzakalani? Ubaba ingane yami wafika wathi uzoza ekhaya ezovela. Wagcina engafikanga. How? Why? Angazi nokuthi wayebekile yini imali noma wayengayibekanga ukuthi umuntu onamanga. Nahlangana kuphi nobaba womntwana? Sahlangana la edrobheni. Okay, naye emsebenzini and nawe emsebenzini? Yebo. Sasemsebenzini. Ngabe mhlambe ubekuphethe kanjani kubudlelwano benu busaqalisa? Ubengiphethe kahle yonke into ibihamba kahle ukuthi umuntu oyibhinca okholela ekuthenini umfazi akakhishwe izinto ebekade ngijwayele lezo. Okay. Ukuthi ngiyaphuma kodwa yena bethi umfazi akakhishwa, umfazi kumele ahlale ekhaya, kumele alotsholwe ahlale ekhaya. Iyona into eyangenza ukuthi ngibe ubenjani? Yangenza ukuthi ngimkhole ukuthi uzoza ekhaya ngoba wayeumuntu njalo ehleze ekhuluma indaba zokushada. Umntwana wena mhlambe ulinganiselwe eminyakeni eminganani? Una4. Na4 semdala lo muntu. Nina mhlambe shuthi nahlangana nini emingaki solo kona hlangana? Sesineminyaka ewu6. 6. Yeah. All right. So, umuntu nomuntu mawuhleli naye uyakhona ukumbona ukuthi lo uright noma lo unamanga nje. Sidalwa sakhe nje unamanga. So, ngokumazi kwakho nawuhlangana nawo baba umntwana wakho izinto abazenza ubeba umuntu kuwena oba neqiniso noma abeka ngayifezi ithembiso zakho wasugcina umthathisa okomuntu onamanga nje. Waqala wayifeza ithembiso zakhe nganoma ukuthi kwakungiheha yini mhlambe nanithanda kuhlangana. Yebo. Okay. Kwahamba hayi wabona ukuthi umuntu onamanga emva kwalesigameko lesiwangenza sona angibange ngisamthemba. Kwenzakalani awungilandisi? Wangitshela ukuthi uzofika ekhaya ngoba kwase ingcindezi ukuthi akeze ezohlawula ingane uma ukuthi akalento nje yazi indaba yasemakhaya. Yes. Wathi uzofika wathi uzofika ngatshela abazali ukuthi uzofika kanti ekhaya siyaswela ke. Abazali base baboleka imali yokugunda, igceke, imali yokuthenga ukudla, zonke lezo zinto lezo. Yes.
Hhayi, kwakufanele ukuthi befike-ke ngalolo suku ekuseni elokhu efona elokhu ethi bayeza. Ubaba elokhu ezongibheka ukuthi kanti la bantu bafika nini? Bathe bazofika ngo-5:30 nje, yini indaba manje bengafiki? Lokhu ngimfonela ngathi ngisuke ngake ngayimthola efonini. Mhlampe kwaze kwashaya u-10, obaba belokhu bebuza ukuthi kanjani, ngathi mina inkinga efonini angimtholi. Ekuhambeni isikhathi ngamfuna kobhuti bakhe, ngakhumbula ukuthi unobhuti bakhe, ngamfuna kobhuti bakhe ngo-11. Wathi uphelelwe ibhetri efonini, kodwa bayeza abantu ukhona mhlawumbe umuntu oyilunga lomndeni wakhe obumjwayele obukhulumisana naye kakhulu? Ya, usisi wakho omdala. Uke wambuza naye engaveli kuze kushaye u-10 ukuthi kanti uphi ubhuti? Ngangamtholi naye efonini njengoba ngisho ukuthi kwanaye usisi? Hawu Jesu. Usisi wakhe phela ushadilile emhlabeni ingane. Okay. Wayazi yona le ndaba le kuwukuthi wayengekho ekhaya. Ingakho ngazafonela ubhuti wakhe ngabo-11. And lapho uyabona isikhathi siyahamba, kushaya u-10 bayadlula kuzoshaya u-11. And uyazi ukuthi abazali akubona abantu ongadlala ngabo. Entweni zonke ungadlala ngazo kodwa hhayi abazali. So kwasekuthini nje enhlizweni yakho, akafiki phela nangumnumzane uthembisile ukuthi uzofika ngabo-5, kuyaba yena jikijiki. Isikhathi sihamba kuzokushaya u-11 abafiki. And ngaleso sikhathi wena uzizwa kanjani enhlizweni yakho? Kwakuthi angimbe umgodi ngene phakathi ngiyiqiphe nje same time. Amahloni. Because ngangazi ukuthi ngizobafisa kanjani abazali. Ngibe ngazi kahle ukuthi bayaswela beboleka iy'mali. Angazi ukuthi ngizizwa kanjani. Wagcina engafikanga? Wagcina engafikanga. Hawe ma. Wanyamalala nje mhlawumpe amasonto, emva kwalokho wabe sebuya-ke esezothi mama ngazi njani. Kumanje nje sahlukana. Uthini isizathu sokuthi angafiki? Ngoba phela uthembisile nje. Uthi uyaxolisa kwaba nezinto ababhekana nazo. Ababhekana nazo ey'dlula ukuthi afike ekhaya njengokuthembisa kwakhe? Angiboni ukuthi imali yayikhona ngempela. Mhlawumpe kwase kukungixosha kwakhe ngoba nabazali babelokhu be-complain bethi ngizalele ekhaya kanjani. Mhlawumbe ngesikhathi-ke esebuyela kuwena emva kokuba kade elindiwe wangafika, wamhlafuna noma awumhlafunanga, noma nje wavele wehlisa umoya wathi hhayi-ke vele sekudlulile, so ngiyamukela. Kodwa-ke awalwa nokuthi abazali abakwazi ukukhokhela laba abantu abakade besika igceke, nabantu imali bebenganayo ukuthi bakhokhele abantu. Since ethe umkhwenyana Mbumbulu uyeza ekhaya, wenza njani? Uma uwumuntu ozolayo kakhulu futhi uyasivikela, uyena owaze wahamba waya kwamashonisa ayofuna imali yokukhokha zonke lezi zinto lezi. Ngoba yena wabuya emva kwamasonto, njengoba ngisho ukuthi wabuya emva kwamasonto. So ngase sengipholile nami wangitshela ukuthi hhayi angibe right. Mayebuya uthini ubhuti wabantu? Uyaxolisa phela uthi izinto ayihlangananga ngale ndlela ezahlangana awayethi zihlangane ngayo. Ngambuza mina ngathi wawungasho ngani ukuthi imali awunayo? Akasho ngani? Uthi akasho ngani? Hhayi, shonale kuwukuthi umuntu onamanga-ke. Okay, imangist. Ngiyaxolisa ukuthi ngisho kanjalo. But-ke kusuka lapho ubudlelwano benu babanjani ekubeni kade ethembisile ukuthi uyeza ekhaya kuyaba jikijiki akasezi? Mhlawumbe ngabe naqhubeka nathandana noma nahlukana? Hhayi, sahlukana nje ngokukhulu ukushesha ngoba angiyena umuntu okwazi ukubekezelela izinto ezingiphatha. Wahlukana naye ngoba nakho umkwatelile noma uthando nje lwaphela kade kuqambela amanga ukuthi uyeza and wena usezowatshela abazali kuyaba yena akezi? Sasinesikhathi eside sithandana ukuthi ubelokhu engiqambela amanga. Yabo umuntu uma elokhu eqambela amanga uthando lokhu liyancipha. Vele lasesengcupheni. Angitshela mhlawumpe lizoyakha-ke ngoba nabazali babezoba nethemba. Kwabe sekuphela nje kanjalo. Mhlawumbe ngabe kubafowethu abanye namanje abasenza ngendlela umfowethu enza ngayo, ungafisa ukuthini kubona?
abathembisayo bazi kahle kamhlophe ukuthi angeke baze bayifeze leyo nto leyo. Ungafisa ukuthini kulabo bantu labo? Ayi, ukuthi sabantu besifazane asibehave ngendlela efana kodwa ihlungu leyo nto leyo ukuthi uthembiswe into. Umuntu wesifazane nje uyanyanya ukuthenjiswa into Ijike ingafezwa. ingenzeke. Yes. So Asifundi angiboni ukuthi leyo khona nto umuntu leyo. wesifazane ongavuma leyo nto lokho. Bengayithatha ke risk kodwa-ke bona uma ukuthi bayathanda ukuthatha i-risk. Ngabe mhlambe usafisa ukuba nobhuti empilweni yakho noma usu-right? Kuba nomkhwenyana? Yes. Ya, senginaye ongilobolile. Oh, okay, omunye. Hayi lo. Hayi lo. Okay. Senginaye omunye. Mhlambe mase kuthiwa kuyenzeka uyayibona le video le, lo owathembisa ukuthi uyeze kuyabajikijika kasezi. Mhlambe imapha amazwi ongafisa ukuthi undlulisele wona? Ukuthi wadlala ngethuba because ngangimthanda mina, ayekho umuntu owayemthanda njengami. Wadlala ngethuba mhlambe kodwa-ke wayengadalelwe mina. Ukwazile uku-accepta lokho? Ngikwazi. Mhlambe kodadewethu la eMnyango abathenjisa ukuthi bayeza abakhongi kuyabajikijiki abasafiki and abahethekile ngale ndlela ukuthi labo bantu basabathanda kuyikona ukuthi abazi ukuthi bangahila kanjani emoyeni. So ungafisa ukuthini kubona? Ngifisa ukuthi badlulise isimo leso ngoba akusizi kulokho uphila nesilonda la ngaphakathi ngoba uma usudlulela kwenye relationship mhlawumbe usuthola umuntu okuthandayo awukabe usakwazi usuke usaphethe lento yala ngemumva ukuthi uzophinda enze ukuthi nokuthi mina ngiyabathembisa ngami ngoba mina ngahila uma wayela engisiza ngahila ngaze ngathola lo muntu lo ukuthi umuntu wasesontweni vele-ke bayamazi wafika nje wenza izinto kahle. Ngiyakubongela ukuthi kodwa-ke wagcine ukwazile ukuthi uphinde uzithathe emva kokuba kade uqanjeliwe amanga ukuthi abantu bayeza kuyabajikijiki abasizi. Mhlambe-ke usuwahila ngalokho noma usayibekile inhliziyo ebuhlungu wabeka igqubu lokuthi umlisa wakuqambela amanga? Ngasho ukuthi sengahila ngoba nginengane naye lo muntu lo and suwadlula nje. Alright. No, ngiyabonga kakhulu ukuthi ukwazi ukukuphimisa lokho kumina. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ukwazi ungivakashela kuhlelo lami and ngifisela inhlanhla umlisa noma ngabe kuthiwa weza-ke lo omunye kodwa agcine ekushadile. Ngikufisela inhlanhla kona konke. Ngiyabonga. Mbuke lapha ekhaya bafethu musani ukudlala kabuhlungu kanjena. Musani ukuthembisa ukuthi niyeza emakhaya wethu size sitshela abazali kuyabajikijiki nina niyazi ukuthi anizolibeka. Akuyona igame le idlalekayo and thina njengama-females ayisichazi leyo game leyo. Ngiyacela ukuthi mekuthi nawe usaplana njengomlisa ukuyenza leyo nto ungayenzi because ayisiphathi kahle. Singabantu besifazane siphoxa thina siphinde siphoxe nabazali bethu. Ngiyacabanga usumtshelile umzali ukuthi hayi umlisa uyenze kuyabajikijiki wena uyazi kahle kahle ukuthi awuzo lapho ekhaya. Asithande leyo nto ngicela ukuthi niyiyekeni. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyanithanda kakhulu. Bye. It's the Blaqlife TV.